Esimanzonzo Mabluwe mfanutini na Belu uhlale phansi Uwethu ushaya usubscribe Usithole zonke ezishisa Likhwele ladilika igcwama elisha kanye nabalandeli balo kumsakazo weGagasi FM ngobingelele phe ngamukele emukele emakhaya lapho kutholela khona indaba zamaskandi sekumlanda ngempela ukuthi igcwama elisha kanye nabalandeli balo selikhwele ladilika kumsakazo weGagasi FM uFelix Hlophe kuzokhumbula ngempela ukuthi ngosuku lezolo uFelix Hlophe ungene lapha ezinkundleni zokuxhumana wandlulisa umuzwa wakhe washo ngempela ukuthi kubalandeli noma kubahleli bemicimbi kumele ngempela bemqashe ukhuzani ugatsheni notencane uthe labaculi laba bathatha kababalayo abaculi bamaskandi ngempela banika isikhathi uma bezoperform uthi kuyabonana ngempela ukuthi labaculi labo seberehezilwe ushilo phela ukuthi ukwadedelana naye inkundla ekweminye imicimbi uthi uyabasuggesta ngempela ukuthi uma ukhona umuntu ohlela umcimbi ngempela kumele abaqashe labaculi ube seyithiteleke kubalandeli begcoma elisha kanye nalo igcoma elisha uqobo njengoba igcoma elisha lingenile phela e-comment section lamgxeka ngempela lomsakazi lo ukuthi ephumile oba lishilo ngempela ukuthi uyisakaze kuphi ikiwe brazo ngalokho ngempela bokugadla kuFelix Hlophe uzokhumbula ukuthi uFelix Hlophe uyindoda ngempela ethe ukondleka ngomzimba so ngale inkulumo yakhe leyo bekugadla nabalandeli bakhe ngempela ke igcoma elisha bese egadla ngempela kuye uFelix Hlophe basho ngempela ukuthi sebebame enyanya ngempela uFelix Hlophe ngalento ayenzile omunye ngempela ushilo ngempela ukuthi uyaqala namhlanje uyamzonda uFelix Hlophe ngoba soyikhomisile ngempela ukuthi ucheme nokhuzana ababesanginaka ukuthi uFelix Hlophe ubale ukhuzani utencane kanye nogatsheni ushilo phela ke iphendulela uFelix Hlophe uthi bengeyona inhloso ngempela ukuthi mhlawumbe befuna ukuhlabekisa igcwama elisha uthi kodwa yena ubesho ngoba useke wadedelana inkundla nokhuzani notencane nogatsheni uthi uma sededelana inkundla negcwama elisha uyobe seshoke futhi nayo eselokhu eselipromoter kwabanye abantu mbukele emakhaya ke uthini uphalo wakho ludaba mawulibona kanje uma ukuthi umsakazi encoma kodwa abanye bebheka nje encane masibem attacker ngakho ngabe kuthini uphalo wakho ngalokho ake hlangana lapha e-comment section size uphalo wakho ngalolu daba mbukeli ake hlangane futhi ngokuzayo siyabonga.